Okay, sanibonani. Lana sokhuluma ngoSarasu odlala umakoti oyintandokazi number 1 koDuli. USarasu lo igama lakhe langempela uMadmitha Miharan, kodwa ngizolibhala igama lakhe nalila eStrenin. Lo mlingisi lo waziwa kakhulu eNdiya futhi udumile, uzakhele igama ngenxa yomdlalo ebewulingisa umakoti oyintandokazi number 1 koDuli, lapho ebedlala i-character yomuntu onomusa kakhulu futhi osuka emakhaya oyilwela impumelelo ukuze ayithole, osebenze kanzima kakhulu ukuze aphumelele alwele lokho akufunayo. Okay, kushuthi kwimpilo yakhe yangempela uSarasu lo uwumuntu owuthanda kakhulu social media, cause kuthiwa according to Google uhlala kakhulu ku-social media, uyathanda ukuxhumana nama-followers akhe abathumelele izithombe, athumele izithombe online, bakhomente. Uyathanda kakhulu u-social media. Izinto ezibalulekile ngaye uSarasu, uMadmitha Miraha, igama lakhe nalila eStrenin ngiphinde ngalibhala futhi. Abakwazi ukufunda bazolifunda nje kahle. Waduma kakhulu ngenxa kaSarasu ku-number 1 koDuli. Uthandwe kakhulu indima yakhe ayidlalayo njengowesifazane onesibindi futhi onamandla. Unezinkulungwane zabalandeli eNdiya nake-Afrika. Ulandelwa abantu abaningi kakhulu ngokuzakhela igama. uSarasu uma singakhuluma ngaye nje kusukela esayingane, ebewumntwana active kakhulu nakesikolweni, eparticipate noma kudlalwa imidlalo yeshashalazi esikolweni, bebakhona bekhethwa nakezifundweni, behlakaniphile kakhulu. Waze wafunda amabanga akhe aphezulu ehlakaniphile. Ilapho ke ngoku azibonakalise khona esepase ibanga le-10 ukuthi uthatha eyiphi indlela. Walandela-ke iphupho lakhe njengoba sibona namhlanje ukuthi udume yonke indawo ngenxa yokuzinikezela kwakhe nokukholelwa kuyena, nokukholelwa kwiphupho lakhe, nokuzazi ukuthi ubani, nokuzazi ukuthi ufunani. Namhlanje uhamba amazwe, uduma umhlaba wonke ngenxa yiphupho lakhe.